Phela manje sineke emndenini kaPule lo mndeni ubunethemba lokuthi usuku lokuqala lwelicala lizokwenza ubone igxathe liyaphambili malungana nezobulungiswa kuleli cala kepha selibambezelekile futhi abameli bakaMalephane batshela inkantolo ukuthi inyaka enye babe nenkinga malungana nokuxhumana noMalephane ukulungisela leli cala ngesikhathi bebuzwa ukuthi lokhu kuzoba nomthelelo ongakanani kwezobulungiswa bomsolwa umbuso utshela inkantolo ukuthi usazoxoxisana nomehluleli ngalolu daba. When the case is postponed from the 9th of December to the 22nd of January for trial, and then we come to court, and then there's another story, the public is entitled to hear those facts which precipitate a further postponement. Are you with me? Umbuso ugcizelela ekutheni izizathu zawo ngeke uzidalulele inkantolo emva komhlangano wesigungu senkantolo kube nokuvunyelwana ngokuthi leli cala lihlehle umndeni kaPule udumele ngalesi inqumo. Some things you don't look forward to them. I would have thought that today the trial was going to resume, but unfortunately I don't know what is it that the defense is delaying about. I wasn't privy to the discussions that they had with the judge, but I'm sure we'll find out soon what was happening. Umndeni kaMalephane nawo awuphuthe enkantolo kepha le mndeni yomibili ike yaba nokuhilizisana nezikhulu zenkantolo kanye namaphoyisa malungana nesibalo sabebezothamela leli cala. There is a capacity of how many people should be in court. It's 26 people that are supposed to be in court. You can't come and threaten me that you're going to take everybody out of the court. So I think his conduct was appalling. It's just a pity I didn't get even the name tag, otherwise I would report him. Leli cala seliyobuyela enkantolo mhla ziyishumi nesishiyagalombili kuNhlolanja.